Igama kuvaka isibongo kwabanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi into baba udaba yini ingwele ebhoqa imiza abafokazana ngotholodwa ngabentshise thuluza ngihambe nalo ngifike ensimini cha muxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafa avuke njengedanga ngabane ngunogwathi ubhathwa igolule ngumfoka abakhanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dama elingasho usika nehlobo nqwele ngaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga mthombo ogelezayo ungabonakala ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho ephuma khona ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyana ufokofo ngangizizwe ke mpatha mina xa ngakufakela nangu usikisi ngifuna ukukhuluma kakhulu njengamanje njengoba ngithembisile izolo kade kulesibili today is Wednesday bengithembisile ukuthi ngizokhuluma ngodaba oluthinta iMK Party ani ngiqoleleke mina bafethu alikho ilanga la ngiyoqhamuka khona ngizokhuluma into ngisebenzisa inzondo noma ngisebenzisa ama-emotions wami ngicinde ngikhuluma into ngoba kwayimina umqondo wami uthwebulekile mina mangikhuluma ngiba sober mase ngiqhamuka esigodlweni engishoyo it's simple and straightforward. And before ngikhulume ngeMK Party because ngiyabona abantu ukuthi bayangena and ama politicians ngiyabona ukuthi naka nje engikwaziyo engena ama politicians ngiyabona ngicela uqale ngikhulume ngale nje impilo ngifuna ukuthi kuwena mfethu empilweni into ebalekile nayo yonke into zazi ukuthi ufunani into eshaya abantu abazazi ukuthi bafunani khona umuntu uthatha isinqumo athi umuntu usengifuna ukuba nomfazi athi ngifuna ukuba nomfazi usamlobola umfazi wakho usubhizi futhi nabanye abantu besifazane eceleni usulahla ifocus udidisa idaba zakho ukuthi ufuna bani ufuna lo mfazi omlobolayo ufuna lo mfazi oshade naye noma ufuna intombi sekuyi confusion once kwale confusion phakathi ziyangena ke izitha lapho mase ngena izitha baba uyokhala uyoze uthi tshiyo sengivuthiwe zazi ukuthi ufunani empilweni zazi ukuthi yini ofuna ukuyinqoba uma ufuna ukuyinqoba lwela ukuthi entweni ofuna ukuyi-achieve noma yinini into oyifunayo uyoyithola ngoba ukwazi ukwehlisa umoya umakoti ufuna umshado uyowuthola ngoba nakho ukwazi ukuhlonipha umkhwenyana lo uzokushada ngeke uthi ufuna umshado kodwa at the same time futhi awufuni ukwehlisa umoya lo mkhwenyana lo ngeke uzokushade wena futhi ngeke uzuyishade emsebenzini uma ufuna ukupromotwa ngeke uthi ufuna ukupromotwa kodwa ulwa nabantu abazokupromotha abaphathi ulwa nabo ifuna ukwehlisa umoya omngcono uzuzondwe abanye abasebenzi bathi uyincike abanye abaphathi kodwa uzoyithola ipromotion wena ukwazi ukuthi ufunani kusiza ngani kusiza ngokwazi ukuthi ubani umuntu okumele umthobele uma ungazazi ukuthi ufunani uzoxabane nabantu ekumele bakunikeze usizo ngoba yindaba ngoba uconfused qeda uxabane even nedalwa zakho ezikufisela okuhle ibheda lapho lento yongazazi esikoleni mawazi ukuthi ufuna ukuphasa uzomhlonipha uthisha okufundisayo ngoba uyamazi ukuphetha ulwazi oluzokusiza ukuthi uphase kodwa beke wangabana ndaba nokuphasa sizokubona songasamhlonipha uthisha esibhedlela mawugula ufuna ukusinda uzomhlonipha unesi ozoku-attend kodwa mawungenandaba nje sowulidwa umoya olwayo uyothi efika unesi ubumshela ubumthuka ubumeyisa ubulwa naye awunandaba noma ungafa awunandaba impilo injalo nje bafethu zazi ufunani into engiyibona emhlabeni abantu abazazi ukuthi bafunani bese ligcina bekhala bethi abayitholi into abayifunayo ngoba bagcina belwa nalabantu ekumele babanikeze into abayifunayo mongangizwanga foko ufike izinto bephatha first sengiyangena ke manje endabeni yeMK Party nendaba yayo yokuxoxisa icala leli yayivulile ithi
ama results noma ukuvotwa aqale phansi because ama results eMK Party akhwabaniswa. Asibeni honest. Angiwaqamba manga mina because ayikho into engiyinqinayo mosimi. Yes, ama results eMK Party amaningi akhwabaniswa siyakwazi lokho. Antshonto ngangade ngishilo futhi ku live wami engawenza before during ama elections na before ama elections ngathi iMK ingqina bezoba nayo ama results ayo azoxoxwa kodwa izolida KZN ngaze ngathi national kuzolida ANC nangampela kwaba njalo futhi awujiki futhi nalapho namanje kwaba njalo. Yes, axoxa ama results kodwa lemhlabeni into engicela ifundisa abantu ngiyacela umuntu osekhaya mawufuna ukunqoba lapho ukhona ungayilwi impi engenaso isicoco. Ubona kanjani ukuthi impi ayinaso isicoco? Ubona ukuthi uqale uyilo oqala uyilo kwesibili ugcine ulahlekelwe ifocus yento ezibalekile ulibele ukulwa impi ayinasicoco lompi. Awuyilwi impi engenaso mfethu lemhlabeni isicoco. Noma yinini mawulwa lwela ukunqoba. Uma ubona ukuthi indlela olwa ngayo ayikuyise kunqobeni kodwa igcina iconfuse abantu igcina idelaya entweni zokunqoba quit. So iAK yalivula iqala ngokuthi ama results abo akhwabanisiwe. Yalivula iqala. Kodwa ukuvula kwecala iMK ithi ama results akhwabanisiwe. Yenza umonakalo leyonto because iMK yagcina ithi ayiyi kohlala kwisishayamthetho ngoba yindaba ngoba isalwa impi yokuthi ama elections awahambanga ngendlela kanti bazohlala abahlalayo bagcine benikizana izikhundla yagcina isala. The moment ithi yalwa iprocess iyaqhubeka. The moment ilibele empini igcina automatically kudayiseka abantu abayivotelelile bengayiboni iMK iba representa here and there ngoba ithi simile. Yagcina yenzani iMK? Yagcina ibona ukuthi asambe siye kwisishayamthetho siyohlala provincial and national. Yagcina iMK ukuthatha isinqumo kweMK ukuthi ithi siyahoxisa icala. Mina ke lokho ngibhaka angigoqwa mina futhi angifuna abantu abangilandelayo abagoqo. Kube isinqumo esihle ukuthi iMK lihoxisa icala ngoba ukulokhu umqondo bewubeke ecaleni ukuthi sinecala ziningi izinto ezigcina zibaluza. Ngangishilo ngathi iMK ayibeke ujaji uhlophe kumina ujaji uhlophe uyohlala eyijaji angifuna uqamba manga because ngeke ngikwazi ukumphuca ulwazi lomthetho ana kumina uyohlala eyijaji futhi chief justice ngobe province yalapha ya Eastern Cape or something. Uyabo ngokuthi iMK ngathi mangithi ayibeke ujaji uhlophe automatically kwenzeka lokho. Ngayibona mina ukuthi iMK ihlelekile iMK mos because ayilandeli. Yabona even abantu ababethi iMK into yefamily yakaZuma ekuthiwa kwakuyifamily yakaZuma iMK uZuma wayezobeka ingane yakhe noma abeke umfowabo noma abeke inkosi yakubo ikhona inkosi yakaZuma ngosiwayezoyibeka kodwa yabeka uhlophe uhlakaniphe kakhulu. Ukubeka uhlophe uZuma bengayicabangeli yena becabangela isizwe bengacabangeli yena kwakuyinto enhle leyo. Ngenhlanhla esigodlweni ngase ngishilo ngathi even uhlophe uyavela ukuthi uyena ongakwazi ukuhola iMK. Yabo phela mina bangibiza ikhini for nothing mina mangabe ngithi mina ngilwa impi yomuntu ngidila inkezo yomuntu ngidila for real angijoke yingakho nginenzuko ezimbili zokusebenza ulusithathu nomgqibelo. Yabo so into engifuna ukucacisa ke manje ukuthi ke njengoba ke uhlophe ekhonjwe emhlabeni wakhonjwe ezulwini akekho nelungelo lokumvala. Ingakho bathe noma kumele angene kuleli committee leli le judiciary elithatha izinqumo bathe noma bethi bayamvimba abamhlophe kodwa ngamandla akhe ama political parties amanye akwazi ukumfaka ngoba yindaba uhamba nepower ekhona manje esivumayo thina hamba la sipho lesident mafethu bulapho ubuxoki liyonto because sikhuluma ngento
that is tangible, something that can a human being prove it. Bese ngiyaphinda ngithi lento MK uhoqisa iqala yenze kahle. Into engayifuni mina ukuthi bese kuthiwa lizophinda livulwe futhi. Angifuni yonto leyo ishiwe kubantu. Abantu abatshelwe nje ukuthi iqala lihoqisiwe because ukufocusa kwiqala kugcina kulibala into kulibala okudelaya into ekumele zenziwe kubantu. Mina ngithandanga lento ukuthi iMK ize ngamuva yona seyofundiswa eParliament National due to ukuthi kakuthiwa ngeqala elivuliwe lilwayo. Bafethu uma ngabe inombolo seyishintshile seyisebenze ngomunye ulayini wena ibambe machine masha nayo kulayini wakho omhlophe. Yabo leyo hoqisa iqala kukhombisile ukuthi sekungena abantu abanye abalidayo njengokuthi uhlopho abayibuka kudinto ukuthi lecala losiphazamisa ifocus njengamanje eyokuthi amakomiti afomeka kanjani manje because yabona noma yini institution elidayo libalekile ikomiti even nakwezomthetho khona ikomiti even nasekoleni khona ikomiti elibizwa ngama governing board even nakwipolitiki khona ikomiti elibalekile ukuthi libe khona ikomiti. So njengamanje since iMK party ibe majority iANC yaba majority national ikomiti national kumele as well as uchief whip kumele avune iANC. That is why national uchief whip isho ukuthini lento ka chief whip isho ukuthi iqembu neqembu lino chief whip wa yabona lino sontswempu walo bese usontswempu ophethe bonke usontswempu uchief whip loyo. Uchief whip uqhamuka from the majority. So in the ANC national majority okusho ukuthi uchief whip simlindele from ANC ingakho umuntu umsentuli national chief whip. Bese kuzothi provincial KZN as far as KZN is concerned. KZN ilalela baba. Ngoba vote ibe majority. As a result uchief whip KZN bekumele kube weMK. Kumele kube weMK. Kodwa uyabona futhi lento lezi zama social network abantu bayokubona ibalekile lento le. Kodwa lento yeRobhan urotshwa uze kube sekugcineni bawurotshwa. Uma ngabe uchief whip ungewona weMK sekukhona iRobhan lapho. Bese kuyaphinda futhi kwikomiti ke manje la provincial. Kumele ikomiti uyabona kube iMK enama members nekwazi ukuthatha inqumo ngokwekomiti because abasayifaka ka government but abakwazi ukuyibalekela lento ukuthi iMK ine majority. Abakwazi okusho ukuthi iMK iyona eningi. Uyabona okusho ukuthi kwikomiti elithatha inqumo iMK kumele libe kube yiyona edecider. Uma futhi sirodwa lapho hayi alikhizwe njalo phela siphili baba ehlathini siyabuka nje siyabuka. Ingakho ngifuna ukuyisho lento ukuthi ngicela wena osekhaya ungaphatheki kabi mawukuthi MK iqala ayiphindi futhi ithi iyalivula. In fact kumele ni support iMK ngokuwithdrawa iqala. Ingakho izitha zeMK zithi izitha alinga withdraw iqala. Even uIEC uthi MK ayingalu withdraw iqala. Babona ukuthi ukuwithdrawa kweMK kweqala kube yipoint enamandla for iMK. Uyabona abantu abathanda withdraw abantu abayizitha. Ingakho bengabe umlandeli weMK uthi iqala lisulwelana ujabulisa izitha ngoba izitha including uIEC uthi anga withdraw
iMK ayingalwithdraw icala. Empilweni ke baba awikhulumi language ekhulunywa isitha. Kwemanje iEC ise court ithi iMK ayingalwithdraw ngoba ibonani ibona ukuthi into zabo bebeyidlale ngendlela. So iMK isibambile ukuthi sesicushiwe ukuthi asifocus ecaleni thina zibe imashe eceleni ake siuhoxise leyecala ukuze sikwazi ukudlala ipolitiki. Ingakho kulezinto kumele umthembe umuntu okuholayo ngoba ukuwithdrawa kweMK maye withdraw icala iyayazi ipolitiki edlalayo. So unfortunately akuyona yonke into okwazi ukuyireporta kubantu ngoba ezinye izinto zidlala ngokwepolitiki abantu abangekho kwi-level yazo. Ingakho mina ngithuka mangizwa ngisho abantu ekade bethi bayayithanda iMK kodwa bezwe begxeka bethi icala lihoxiselweni kuqhamuka iEC athi icala lihoxiselweni kuqhamuka inhlangano ezilwayo zithi abangalihoxisi ngoba yonke ibisimanipulathiwe kanti iMK izobona ukuthi sekunomgogo ucushiwe ukuthi asifocus ecaleni bese silahlwe. Kuyimanje nje kukhethwa amakomiti uzokhetha kanjani uzoparticipate kanjani wena usafaka igrievance ngani? Kuyimanje 2026 kuzama local elections 2025 ayaqala ama campaign uzocampaign kanjani for ama local councillor uma ngabe wena usathi ufaka icala lokuthi ukhethwa lihambanga uzolose ifocus. Umuntu oadvise iMK ukuthi abalihoxise icala mina ngiyamvuma uhlakaniphile leyo muntu. Uma ungayizwa lento ngeke bakutshele abaholi beMK lento uzotshelwa yithini okimba. Empilweni baba noma kuthiwa ucabanga ukuthi right beke wafica isitha sakho sithi sikuncoma isitha okwazi ukuthi into oyenzile iwrong for wena but iyasijabulisa isitha. Empilweni ungayenzi into ezojabulisa isitha, enza into ezojabulisa wena nabantu abakuthandayo. Uyabona for the fact ukuthi iIEC ize iya enkantolo ithi iMK ayingalihoxisi icala ingoba uyaziwa umgogo obusucushiwe. Wena umuntu othanda iMK uthi nawe icala alingahoxiswa uhambisana nalabantu ekuliwa nabo abathanda hoxiswa ngoba sebazi benzeni. Mana ngimtshela mana izwa ngami ke manje alikho icala elizophinda kuthiwe liyafakwa elithi kwarojwa amavoti ngoba yonke isimaliwe. Into esebenza njengamanje iMK kumele ilwele ukuthi kuma committee especially KZN nakwabanye ama province la ine majority khona ukuthi abangene kube yibona abarulayo kufakazela lapho maqedwa lapho sengene ekucampaignela ama local elections. Nayinto ebalekile mawazi ipolitiki kodwa njengamanje iMK baba irojwa ngezinga eliphezulu. Uyabona contact to ama rules kakhulukazi makuthiwa kuformwa ikomiti khona ama rules baba amile ukuthi uma ngabe kukhethwa usihlalo uma ngabe kukhethwa uspeaker then ikomiti kumele lihlale after how many days? Normally kuba 7 days if I'm not mistaken. Failing to do so it because somebody manipulates or something but sebe in breach of ama rules. We ukuthi abantu abazi ukuthi uma uyakhuluma la ubone ukuthi ukhuluma nabanye abantu abangaqoni bafethu impilo yethu lesikhuluma ngayo. Uyabona inkantolo nepolitiki izona eziphethe umhlaba. Wa undermine ipolitiki baba, wa undermine inkantolo, you are not going to master and abantu they are going to suffer. Respect ipolitiki, respect icourt. Understand the politics, understand ukusebenza kwecourt. So far iMK iyabe igqugquzela ukuthi akungaliwa akungabi nama unrest
during lesimo esenzekile. I-MK yonke into eyenzayo ilandela umthetho, iye enkantolo i-apply ama-rules. Sekumele noma sekukhethwe ikomiti ke provincial or national kusebenze ama-rules abhalwe phansi. Wemadoda niyongivuma ngelinye ilanga. Mawungangazi mina, igama kuphaka isibongo kanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ukubhaka udabwe yini ngingqole ephoqaphoqemisa abafokazana ngothola lodwa manje. Yingani ngithi kwayimanje mfethu uma ngabe ubaba nomama noshayile umthetho ekhaya awulandele umthetho nani futhi nulandele phambi kwengane zenu, because manisha umthetho ningawulandeli nina nezingane ngezulandele because they are spiritually attached to abazali baso. Nakwile futhi ye constitution, manje constitution wonke umuntu akayilandele, kungabi constitution kwabathili akubona abathili. Nama rules futhi ase parliament akuba ama rules for everybody, ingaba ama rules kwabathili kuzoba ama rules abathili, uyabona. Nama rules futhi bakumele kuhlale ikomiti, akungaba ama rules kwabathile bese beya manipulate amasekumele kuthiwe. Mina ngixolele ngiyohlale ngife nje, mina ngiyohlale ngihonest and isikhonela leyo nto leyo. Angicemi ngoba mina ipolitika ayingisizi ngafokhole mina, kodwa ngihloniphela ukuthi iyona ephethe umhlaba, iyona futhi ephethe iSouth Africa. That is why I respect ipolitiki. Inkantolo ngizihloniphela ukuthi izona ezithatha inqumo ngempilo yomuntu. Inkantolo kuyenzeka nazo kodwa sometimes zibe captured by the politicians. Thina ke asifuni ukuyithola sigaxele kuleso simo. Mina since ngumuntu wa spirituality osebenzela ukunqobela abantu, hayi babalalela la. Mangabe kuziwa ngobutsotsi ngeke nizilunge, makuziwa ngephaba ngenilungi. Ngiyukikhosi emhlabeni, ngiyindodana emazulwini. Angikhathali ukuthi omunye umuntu lento anayikuwa kanjani. Ipolitiki inendlela yakhona ehamba ngayo. Ipolitiki inendlela yakhona abantu ababuye barobhe ngayo. But ungarobhi bengathi isilima na urobhayo. Urobhe uzuphikisa ama rules abekiwe. Uphikisa ama rules. Ngelinye ilanga oyowafisa mawusufuna favor wena. Don't make that particular mistake. Thank you so much. Papa yini mawungifuna mina number yami 0798130260 ngoSaturday ngisuke ngisebenza abantu ngibanika amandla kumakhanakana dam nakumakhanakana stone njalo Saturday, and lapho sinqoba ngisho imoya esuke ivale into zakho ukuthi yonke into ayinqothwe ngoba akekho umuntu olelungelo lokuthi ame endleleni yakho idlozi lakho lifuna ukusebenza ngawe kuzovala umuntu ngoba nakho uyele kwazi ukuthakatha, kuvala umuntu ngoba nakho unenhliziyo embi akuvalele. Sithi izinto ezilwa nawe asibhubhise ziphinde kulabantu abayithumela wena sifuna kuphakama idlozi lakho, phakama uNkulunkulu wakho kunqobe. Yingakho uyongifunda nginqoba, angisoze ngaphupha mina baba, soze from iminyaka eyadlula ngilokhu ngikhona kumile. Zonke inyanga ezazikhona nezikhona ezinye zafa, ezinye iphuphile, ezinye zabheka phezulu negubhu sekubonakala igubhu ayisebenzi, yonke iyabheka phezulu. Mina ngilokhu kumile nje ngithula inthe. Ngihamba nomuntu othi yena wenzani usupport abantu. That is why iyanyanyisa le politiki. Mase ngibona ukuthi abantu ba breaka ama rules of the house. Abekwa to control the house. But iyanyanyisa leyo nto mina futhi mama. I mean, I am not a politician, but I am a spiritual somebody and a senior. I am a senior spiritual person, not a politician, but iyanyanyisa lento. So noma becabanga ukuthi babafuna ukuroba barobhayo abangarobhi phela kuze ngathi kurodwa nathi. Mina ngisupport inhlangano mina. Ingakho ngasho ngasaba ngathi ANC izoyihola phambili. Ngathi uRamaphosa uzoyithatha second term futhi ngeke azayiqede. Ngasho futhi ngathi mayephumule uRamaphosa abantu babe speculate bethi uStan Hazel uzoba iDeputy, uPaul Mashatini abe uzoba angazi iDeputy iyokuqala yesibili bakulento enjalo. Ngathi la uma kuphumula uRamaphosa angiyena uPaul Mashatini ozothatha intambo, ngathi angiyena uStan Hazel. Mase kusethwe icabinet uStan Hazel bamthatha bamlahla le kwezo izolimo yini nathi agriculture yakhe
bamlahla khona ukuthi hey baba ungayibheki ukuthi uyokuphathiswa ngelinye ilanga bamuthi throw away skeneze. uPaul Mashatile bakade kumsabisa ngamacala here and there. Umuntu ngamacala futhi obona kahle ukuthi ayakhiwa ke lokho siyabona phela ngifeme lokho into engekho into eyakhiwayo lento le just ukudlala ipolitiki uyabonga ifeme kuzongena abantu uzongena umuntu obengalindelekile esikhundleni athi uqhubeke shi makuphumula amapost unobona sekuthiwa hayi napha abantu ekumele kube yibona bazongena ngoba lolu nje lokusho uSkeneze sebemkhahlelile bamlahla le ka agriculture maka bengaphosisi. Lento yepolitiki ubastard idinga thina abantu abangabuka umuntu. Mina ngilalela isho umuntu mina ngibheka ukuthi isimo ingakho namanje mina shongaqhamuka umsholozi la athi hayi icala sazolufaka kwesibili mina ngeke ngilalele ngenzani ngibancoma kwisinqumo kuphela basithathile sokuwithdraw icala ngiyabancoma la badlala ipolitiki enzima kakhulu uwithdraw icala bathe bebe-withdraw zanyanya izitha ukuthi awubenzani bali-withdrawelani okusho ukuthi bangazi ukuqonda igoli loku-withdraw but bona bakwazi ukuyichaza leyonto sekufuna ngibamba athi hayi sokubina selivule hayi kuzoba nje kuzoba ngiyikhuluma insamba ngempatha ngigcwale ngakufakela baba yini ngizonibona kahle ngeSaturday bonke abayedamile abakhanakanda abayosetshenzwa yimi ngesandla sami bayabhuka kwinamba 807981302260 ngitshele kahle ukuthi imalini ne-consultation siyenza ngawo umgqibelo nangoLwesithathu. Yabona angikhulumi kuma-inbox kwi-Facebook mawunebhadi ngihamba kopopula abantu kuma-inbox bathi bayimina bese beya-scam angikhulumi inbox mina ungithola kwinamba ku-WhatsApp uyathayipa futhi 0798130260 bhala imessage ngizobuyela kuwena awufoni ngo-WhatsApp ngoba ngibhizi kakhulu bhala nginesikhathi ebusuku la ngifunda khona ama-message masekuseni ngiyabuya sengiyaresponda awishiyi iVN angikwazi ukuyilalela iVN ebusuku ngifunda into ebhaliwe mase ngibhala phansi ekuseni mase ngibuyela kunina ke nonke senginifonela enibhale uWhatsApp. Thank you so much baba yini.